Angibingelele umhlaba wonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe igama umlekeleli wakambanjwa impunga yesintu. Namuhla ngifisa ukukhuluma ngempande yomuntu nomuntu. Ngamafuphi ngifuna ukukhuluma ngomuthi womuntu nomuntu. Umuntu nomuntu ophila phansi komthunzi welanga kukhona impande ephethe izinto zakhe ekuyimpande yokuphila. Le mpande iyimpande engatholakali noma ikuphi. Futhi le mpande isebenzela umuntu ngamunye ngamunye. Impande yomunye umuntu ayisebenzi komunye umuntu, kodwa isebenza kuyena ngqo. Le mpande engikhuluma ngayo ngikhuluma ngethongo eliphethe impilo yakho. Abantu abaningi-ke bake baphika ukuthi impilo yabo iphethwe ithongo. Ngifuna ukukutshela la. Uyabona njenga wena umuntu uhamba endleleni kukhona isithunzi esikulandelayo. Leso sithunzi sisuke sikuvezela ngokusobala ukuthi wena awuhambi wedwa lo uhamba khona, kodwa kukhona umuntu ohamba nawe nophethe impilo yakho. Ngenkathi umuntu edalwa kuba khona ithongo anikezwa lona ukuthi wena uyobheka impilo yalomuntu. Konke ayobe kufuna uyokucela kuwena. Ngesimo sokuthi thina sabantu masikhula sikhula singakwazi lokho ngemfundiso eziningi zondle bezikhanya ilanga nezinye imfundiso nje ezikhona emhlabeni lesiphila kuona. Sigcina sesikhohlwa ukuthi kukhona impande esemsamo ekumele ukuthi masinyakazisa lempande besikwazi ukuthi iphakamise zonke izinto zethu. Umuntu nomuntu ophila phansi komthunzi welanga kukhona impande kemsamo esebenzela yena yedwa. Ingakho kubalekile ukuthi wonke umuntu ahamba ekhaya mefika emsamo bese akhulume nethongo eliphethe izinto zakhe. Uma ekhuluma nalethongo eliphethe izinto zakhe kube yilona aliphakamisayo. Uma ungalazi igama lalo lelo thongo kubalekile ukuthi ukuveze kucace kube sobala okwanogwaja umhlophe ugijima ehlungwini ukuthi ngikhuluma nawe wena ophethe izinto zami, wena ophethe impilo yami, wena ongikhanyiselayo ukuthi njengamanje ngiyacela ukuthi ukhanyise izinto engizenzayo empilweni yami. Ngiyacela ukuthi ungiphe impilo enhle. Angingageqa magula. Lo mfanekiso oqoshiwe la ngizojula khona kakhulu ngale mpande ngizowukhipha ngesonto elizayo. Into ekumele ukuthi uyenze zitholele incwadi engizibhalayo ukuze ufunde ukreze ngoba le ncwadi zimbele kwansile.